sigibele endaweni yenhlawulo mfowethu ukuthi uhlawula kanjani umuntu. Let's say nje mhlawumbe usophula umthetho. Yeah. No, indlela angithi khona umuntu kwesinye isikhathi uthola ukuthi unephutha engafuni ukuvuma ukuthi unephutha. Ofuna ukuthi egcine ekuvalile lokho. Yeah. Inombolo kahle kahle kunabantu asebeyiphila ngokubukabi. Njengokuthi inombolo itshena ukuthi wena awuliphuzi igazi likamfowenu. Kodwa omunye uthola ukuthi mabethi awuliphuzi okusho ukuthi ngingasho ukuthi awumbulali umuntu wase 26 umfowenu igazi lakho kahle kahle. So khona abakwenza lokho bekweqe. Angithi uyabona ukuthi uma usuweqa umthetho usuwenza ngendlela yakho. Yeah. So uthola ukuthi lonto le into yabo mhlawumbe kuleyo ndlu leyo noma leyo cell le ngoba ngeke uzuyifaka igebengini yonke kanjalo uthi hayi ubani wenza ukuthi. Ngoba ngisho kuthiwa lento iyenzeke la eKZN ngisho eGoli ngisho kuMpumalanga kubukubu izoliwa leyo nto leyo ukuthi iyenzeke kanjani uyabo. So indlela yokuhlawula ke jail ibaningi. Uyahlawula ngokuthi ugibele istebhisi uye kwenye level kufanele uchithe igazi mhlawumbe noma kuthiwa wena njengamanje shana ngujele mhlawumbe uyamshaya izinto zokumshaya zihlukene khona ingate ukhiye ufakwe esokisini ushaye ngawo awumbulali kodwa mayithe thatha umphefumulo kufanele wenze njalo. Uma ungakwenzanga lokho isigwebo sakhe asiphelile usazokhona basazokunika esinye. Yeah. And ikhumbula ke ukuthi ejele ngoba nguthethu umnyango wodwa ongena kuphela. So ukuphuma fanele uphume ngesidumbu if ufuna ukuphuma la. Ngoba phela nabo angithi manje i26 ngoba ufikile ekuthini uyi26 njengamanje kufanele ukuthi wena awusenzi into zethu. So sifanele sikuphuce okungokwethu as ama 26. Yabo. So vele ukuphuca sikudedela uhamba nani? Uhamba nemfihlo yethu. Akufanele uhambe nalemfihlo uyivezele abanye abantu. Yiphi indlela kufanele kushawe wena. Yeah. Usho kufanele kufe wena. Kufanele ufe kuze lento ingaqhubeki ukuthi manje uhamba nemfihlo. Angithi izinto abazokutshena zona ezasekhaya. So wena vele uma uphuma ekhaya uya komunye umuzi uyokwenzani? Uyoxoxa nemfihlo yasekhaya. Le ngafanele vele. Yeah. So nje izinto eziphambana kanjalo that's why no okunye uma uhlawula mhlawumbe ukhona uthola ukuthi uyenza lento yenombolo ngoba ngisho besebenza ngomkabe manje inombolo ayisalandelwa njengoba injalo. Mhlawumbe ukwenze mina ngakubona ngiseduze kwakho mhlawumbe ngiyi26 but ngikwesinye isigaba and nginawo amandla okuhlawulisa. Ngingakuhlawulisa ngasamething nje mhlawumbe khona lapho mhlawumbe makuyinkantini uyayikhipha phansi uyayigoqa siyabhema njalo uyabona sibhemise abanye ontanga bami siyabhema nje leyo ndlela kumnandi ukuthi sesayivala lento ayisaqhubeki. Yeah. Okusho ukuthi usuhlawulile sekuright. Sohlawulile sekuright. Yeah. So okubi kuba kubi uma kuzofanele ukuthi ubulale. Futhi ufuna ubulale ngempela. Exactly. Futhi not ukuthi ubulala noma ubani. Mayisijuthile nje njengamanje uyoshaya umuntu ongawushaya umthetho. Yithi ke thina singawushaya umthetho lapho ke thina ke asavikelekile. Sesitholakala fana nomuntu ophoswe esiqiwini emabhubesini ukuthi imali kuhlephule la kuhlephule. Yeah, so mabethi kodwa ke uzifanele uhlawule ngokuthi uchithe igazi likajele. Yeah. Enye njalo anti abathi igaba zakhona umuntu bathi umuntu kababa umuntu ongawushaya umthetho lo. So most of the time ejele ngisho kuphakanya kuphakanya ngabantu abangashaya inombolo awuphakami ngomuntu oshaya inombolo. Bayazana futhi kanje ngisho manje mangathiwa mina Bhuthuvusi manje ngithatha inombolo fanele ngiphakame ngishintshe iclass ngifuna ukuthatha engconywana ngoba ukuphakama kahle kahle ukusuka kuleso sigaba okusona uye kwesilandelayo. Yeah. So awuvela uthi nje manje indoda sikufake manje soshintsha amasula uba nendlela yokusuka asibone ukuthi undoda ngempela wemfethu uyafika la. Kuthiwa mina ijuti ithamba ushaya umuntu manje. Uyamshaya umuntu yabona hayi cha undoda ngempela ke. So that's how ke thina abantu esingawushaya umthetho okusetshenziswa thina kahle kahle. Yeah, eyintweni ekanjalo. Yeah. Ukuthi cha nabo laba bawushaya umthetho ibona esikwazi ukuphakama ngabo. Uyayibona. Futhi mayikhombela ukuthi anti ngokwegaba khona la ihamba ikuphoqelela ukuthi ushaya ujele ngaphakathi. Yeah. So manje vele usuma umshaya vele ujele uedelinye icala futhi phezulu kwelinye icala. Mangikhumbula ngoba sekunesikhathi mangikhumbula kahle uma wenze njalo
isigwebo sasejele sangaphakathi ejele siba u6 month kahle kahle noma yisiphi noma besiphi uma lingayanga ecourt uma let's say mhlambe eselini phakathi sibulelene abantu bakuboka lo muntu oshonile bavula icala ngaphandle so mina ngiphuma la lokho kuthiwa yini ukufera charge ugwetshiwe kodwa ngilandela elinye icala sengiphuma la ngaphathi ngiattend icala uma bengakwenzanga lokho isigwebo sasejele kuba u6 month kodwa uma uzama ukweqa kuba u3 years okusho ukuthi uma ugwetshe u18 month manje ngenza isibonelo uma ugwetshe manje u2 years kulo 2 years uma ungatholakala unecala ngapha mhlawumbe ubanjwa nefoni ngoba ejele ifoni ayivumelekile mhlawumbe ubanjwa nefoni uma ubanjwa nayo kutholakala ukuthi nansi khona isigwebo abakunikeza sona u6 month asibi ngaphezulu so futhi wena kulo 2 years manje yabona sunobani manje suno 2 years no 6 months so ingakho ubona abantu esikhathi esiningi thothi umuntu usejela kuthiwa abantu uvinjwe ngoba lo muntu wayegwetshwe 5 years uphelile manje 5 years so usebanjwa yilezi zinto ngoba lezo igwebo izoneyivela muva qala ushaye lesi sakho usidonse sizwa uthi uma usuzizwa nathi iminyaka misiphelile bese kuthiwa awuhambe fayilini yakho nakho wena la uno 6 months buyela phakathi qhubeka nje uzoqe and wena unasaphula ngithi uma ugwetshiwe uboshwe ugwetshe 10 years uhlala 5 years ngokwe parole omunye 5 years uqhubekela ngaphandle so lo ya 6 months ke awunakho lokho u6 months ophelele makuthiwa nje 6 months ulinda wonke uzophela that's how ke kusebenza ngayo lo indlela yokuhlawula ke yona leyo so ukuthi manje angithi vele phela vele icala ngoba usho nje Bhundubuza ukuthi ukushaya ngisho ukushaya isiboshwa icala ukushaya isiboshwa icala akuvumelekile ukushaya isiboshwa ejele so uvela ukushaya icala abona mase ushaya umuntu wakhona ke ejele icala elibi lapha so uma ushuthi ngivumelekile ukuthi umuntu manje ngishaya ngaphakathi ngimcebe ikhona indlela yokureport ukuthi ngishayiwe ikhona kunekhalazi ejele njalo ekseni maniphuma manibala nje manivuka ekseni ikhona kodwa kuhle kumbi awulast futhi ejele mawuhlezi uma bekushayela lokhu uceba mawuceba nje wena awulast ejele that's why ngithena seqaleni uphila ngendlela ijele liyiyona bese nawe ngokuthi uveza ubuhlakani kufanele kube ukuthi uqede ukuhlakanipha kwakho kodwa kungadluli laba abakuphethe so ukuceba umuntu ejele ukuyibulala kahle ngoba izibosha ngeke kwazi ukwenza into zazo kahle futhi impimpi kahle impimpi ngamanye amazwi impimpi ke eziwazi ngisho la ngaphandle iyabulawa impimpi so abantu bathatha baba reactor bekubulala bekushaya uzufu so nalapha kunendlela phela uwazi ukuthi ejele into oyenzile ungayijeti yazwa labo bantu abasendlini kuphela especially baye affecta abantu indlela efanele besebenze ngayo so izokwazi ukujele lonke ngisho ngathi wena ayibo baba ngicela idraft manje ngifuna ukusuka mhlawumbe lapha eqala kabusha ngihambe ngeVater Fund uyakhona nje bayazi bakulindile wena ukuthi usuke lapho wenzeni umpimpa abantu so kuhle ungampimpani mawusethi kuhle ungampimpi vele nje bekuvuthurule ngempama nje kodwa ungasho lutho ejele akushawana kahle akushawana ngasho nje kanjalo akushawana akekho umuntu ovumela ukushaya umuntu lo nto isikhathi esiningi ukushaya usebenza edoksini ngoba sifike sizohlala siphinde sihamba sazana kahle bakuvulvaya ke lapha edoksini yashaya impela uma ungawazi umthetho awushaya ubaba omncane ubaba omdala phela ukhalisa okwengane ebhonga memshaya futhi so indlela kanjalo so ukushaya ejele akushawana ngisho njalo akushawana kodwa kunendlela ehlunyezwana ngayo phela hayi ukuze ukushaya physically hayi akuvumelekile lokho so ngoba nazo izibosha siyakwazi ukuthi phela ziyafundisana hayi no nguzwa kahle mfowethu ake sivala ivideo namhlanje sicela abantu ukuthi besilandele bephinde futhi bekulandele nje nawe inkulumo oyikhulumayo basilandele nje ivideo nelandelayo bafethu siyacela ukuthi ni subscribe lapho ke emakhaya